ntambama egameni elihle nelinamandla igama likaKristu lizobuya masinyane. Baba siyabonga in Jesus mighty name. Amen. Lingwe ligama lakho alikho linye elinjengalo. Lingwe ligama lakho alikho linye elinjengalo. Lingwe ligama alikho linye alikho linye elinjengalo. Sisho njalo sithi lingwele igama lakhe alikho elinye elinjengalo. Lingwe ligama lakho alikho elinye elinjengalo. Lingwe ligama lakho Siyabonga baba wethu ukuthi wena wedwa awufani nabanye wawukhona umhlaba ungekho konke kwavela ngawe wena wazivelela sikubonile wethu ohlalekhazela amazwi akho amile njalo bayenze khathi zonke ivela amazwi akho awajesu weNazaretha uma siyabonga wena walikhiwa uthembekile siyabonga wena kwayethe baba wethu obela njalo siyabonga egameni likaJesu baba wethu namanje uNkulunkulu wethu ogcwele khuluma nathi baba wethu phatheleni baba
siyakhuleka baba wethu ongcwele ukuzwa izwi lakho bese siyalenza okubuya thokoza ngoswa maqeda enze mayede baba wethu onamandla silungise ukuba silizwe izwi lakho sisize baba wethu ongcwele ukuthi mase silizwile siphile ngalo senze lona mayede baba wethu onamandla siyathoba ngowethu sithakekho nje ngawe baba ngiyacela siqale phansi ngicela ukubingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu amen. Ngibingelele umkhulu, ngibingelele umfundisi ngaphandle, ngicela ukubingelele obaba, ngibingelele omama, ngibingelele umfundisi nogogo, ngibingelele bonke abasha abazalwane bakhona, ngibingelele abangani bami abancane, ngibingelele abafethu abasisiza ngapha egameni likaJesu Kristu amen. Bazalwane, igama nesiqiniseko yakasibiya ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe amen. Ngiyacela ukubuyela emazwisini ambalwa esiwadlulile izenzo ngomuntu uverse 15 no 16 egameni izenzo ngomuntu uverse 15 no 16 izenzo ngomuntu uverse 15 no 16 Nabala onke Nkosi yami sihlabelele sonke nebandla amamayikhi ngingawasebenzisa mabala awunolisa yebo ungenze
ubhinqile amandla njengemvuno uthinta iy'ntaba yithunqa ugcwalisa imfula imvula ingananga isiqalo sakho amasondo aso avutha umlilo uNkulunkulu omuhle uNkulunkulu ongcwele uyakhazimula uyababazela wawukhona umhlaba ungekho konke kwavela ngawe wena wazivelela baba wethu ongcwele silindile futhi silindele ukuzozwa wena ukhuluma nezimpilo zethu siyabonga baba egameni elinamandla likaJesu bazalwane nikhona kodwa ngiyacela usetholile izenzo 19:15 no-16 bazalwane nifunde Kepha umoya omubi waphendula wathi kuwo, uJesu ngiyamazi, noPawuli ngimjwayele. Pho nina ningobani? Lowo muntu onomoya omubi wabadumela, esebahlulile bonke wabanqoba, baze baphunyuka kuleyo ndlu, babaleka behambaze futhi belimele. Lowo muntu onomoya omubi wabadumela, esebahlulile bonke wabanqoba, baze baphunyuka kuleyo ndlu, babaleka behambaze futhi belimele. Baba liyaphilizwi lakho linamandla. Ngalo uNkulunkulu wethu oyingcwele udala okungekho kube khona. Siyabonga baba wethu onamandla ukuzwa izwi lakho nangalesi sikhathi. Singusukhulumisane nezimpilo zethu usebenzise lona. Ngokuba lona baba lehli libuyele emuva lingawenzile umsebenzi. Singusaliwenze nangalesi sikhathi ukhulume ngalo baba sikulalele egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Bazalwane lapha kunabantu ababenza sebeyenzile benemali ezinkulu ezibizayo sebukimali. Ufika-ke umuntu owemukela uJesu umuntu ovuma uJesu ufica kunabantu abagulayo kuleyo ndlu kodwa umlilo ukhona kodwa kuficakala abantu abakholwa ngasemini kodwa umlilo bebeyenza abantu befike bezobuka bezozimela mayefika baze bathatha izibi lakhe ngalo belibeke kuye noma kungaphinde bawathathe bawabeke kubantu abagulayo ngenxa yokuthi abantu abagulayo babebaningi besifo abanomoya umoya ukhona kule ndawo bedume into yomlimo kakhulu kodwa umlimo wabo uhluleka ukuphila. Ngicela ukubuyela kumina. So abangamkhonza uJesu nabangamkhonza uNkulunkulu kukhona indaba ekhona. Abanye bakholwa ukuthi ngokuya olwandle olwadala uNkulunkulu beyobheka khona sebenza aphetha babona ngathi kungcono ukuya olwandle oludala uNkulunkulu kunokuba beye kuye odalulwa. Manje masithatha siqhathanisa ulwandle noNkulunkulu siyazi ukuthi laba abakholwa ku-olwandle bakhona obehlule. Umuntu nomuntu khona la akhonza khona abanye bakhonza nje kodwa isikhathi sakhe kunabantu abakhonza abasekhaya kodwa labo bantu badala uNkulunkulu. Kuke kwenzeka bangafa muntu bebengekho-ke bebefika futhi bona ngaleso sikhathi bebengeke bekhonze muntu
ngoba ubengekho ofile. Manje kukhona ozikhonela yena owayekhona umhlaba ungakabi. uNkulunkulu uJesu wayekhona kwavela ngaye konke, akukho okukhona okuvelayo. Ziyasebenza lezi kuyasebenza lokho esikukhona abakukhona. Angifuni ukuphosisa ngengezwe eBhayibhelini kwathathwa induku kaMose yaphoswa phansi senzeka isimangaliso yaphenduka inyoka. Basho ukuthi baningi abantu bayithatha nabo bayiphosa kwazi inyoka eziningi. Sekufanele-ke kuqhathaniswe izinyoka zabo inyoka kaNkulunkulu. Le kaNkulunkulu yasizazi ingasebenza into yomuntu. Bezame ukuthakathana behlolana amandla, bezame ngezulu behlolana amandla. Lo namandla amancane onyange kancane bimshaye noma ethakathele. Bedlalisana nje bona behlolana amandla, kubonakala owina. Kodwa uma sekuzoqhathaniswa novuma uJesu ayaphela amandla. Ayikho into ongayithatha iqhathanise nomuntu ovuma uJesu bese eyawazi amandla. Sekumenzela isiqiniseko. Kunomuntu owathola ithikithi kwathiwa nanti ithikithi uzoya phesheya ngalo. Leli thikithi uzokwenza ngalo konke. Leli thikithi uzogibela ngayo indiza. Uzovela uveze leli thikithi. Nangempela mayefika uveze ithikithi bamsebenzisa. Mayefika le bawahlala ethembeni. Wakhala wangazi. Wangazi. Kwathi ngela ngazi lesinyayo. Ayise eqhamuka elithobile abantu bathi ngeke wanda ukuzomisa. Ayise oli. Mbona into imali kuleli wena leli khadi liphela likhokhela inkinga yalo muntu akazi ukuthi limkhokhela. Sino Jesu usikhokhela konke kodwa sehluleka ingoba asazi ukuthi kunamandla akuJesu. Njengengane ihubha inkunzi, uma inkunzi ingakuyiphendula ingane yakho. Thina sino Jesu kodwa asiwazi amandla. Kodwa kulula ukwazi awungafunda le ncwadi uzowazi. Ke kwenzeka-ke into-ke laba balwane amadimoni akumuntu. Umuntu uqhelwa amadimoni. Base kufika umuntu ongamvumanga uJesu, ongenabo ubudlelwane noJesu, ongenabo ubuhlobo noJesu. Wazobiza lona igama likaJesu. Wathi ngegama likaJesu phumani. Amadimoni ayiseqala athi siyamazi uJesu okhuluma ngaye, siyamazi uPaul lo kade kuthiwa wena mina ayisebabamba elwana balimala abathula into babona ukuthi sekuyaphuza bangabi nayo baphuma babaleka benga amadimoni ngokusebenza. Ngizokhuluma ngithinta kancane ngiyafisa nje ukuthi abanye ngizokhuluma kahle ngilimi noma ngokuphila omunye bese
una isikhathi sikahle khulume ngokukhuleka kodwa kahle into yethu izona into yethu izona okholweni into yethu ifuna esizwe lolu kholo khona izinto ngicela ukunika iy'hloko zomuntu nje ogulayo ukuthi ikuphi afanele kuphela ngoba nawe uyakwazi ukuyikhulekela noma singakhulekela uzofunda nawe ungakwazi ukuyikhulekela nokusinda noma ungakwazi lolo hlobo ukuya bese uyaphinda. Enye into engiyaziyo ukuthi njengomuntu nje maye egula kungenzeka ukuthi ilokhu okuningi ngabe ukhwelwa majimeni la isikhulume ngawo izolo nesikhulume ngawo esikhulume ngawo. Enye into engahlekisa umuntu noma into engahlekisa umuntu indlela angayazi ukungabi nalo ukholo. Ukungabi nalo angisho usumvumile uJesu kodwa ungakholwa leyo nto ungakholwa ungabi nakho ukuthola ube nokungabaza kodwa usumvumile uJesu kodwa uqhubeke ube nokungabaza enye into ezimbayo leyo bese kuba umkhuleko nokuvila ukudla ezinye izinto khona amadimoni angaphumi adinga wena ukhuleke olunye uhlobo lamadimoni lifuna wena ube nesikhathi noNkulunkulu ukhuleke uvile ufake kuNkulunkulu bese ayaphuma lelo hlobo bese kuba khona uhlobo ufanele ube kahle kuzo zonke lezi zinto ubungcwele uholiness uphile kahle okunye ukugula nezinye izimo ezikubambile zidinga wena uvele uthi ngifuna ukuphila ngithemba uNkulunkulu ezinye izinto zezinto bese okunye ukuxola ukungaxoleli umuntu ongathi ubone kanjani into ongathiwa woniwe kanjani ukungaxoleli uyakuvimba kuvimbela ngisho empumelelweni yakho kangakanani-ke ugule kanti ufike kokuxola angeke kwenzeke kulokho esengubalini ukhona into engicela-ke sivule incwadi ngobiletheka yabantu kaMathi 9:23 khaya lihle khaya lami nami ndiyakuthi dinwa kuphela mando ngiziphakamisa usuyiphose kaningi emlilweni nasemanzini ukuba uyibhubhise. Kodwa uma unamandla okwenza okuthile, sihawukele usisize. uJesu wayesethi kuye, uthi uma unamandla konke kuyenzeka kulowo okholwayo. Uyise womntwana wayesememeza masinyane wathi, ngiyakholwa, siza ukukholwa kwami. uJesu ebona ukuthi isicuku sigijima siya ndawonye, wawukhuza umoya ongcolileyo, wathi kuwo, wena moya oyisimungulu nesithulu, ngiyakuyala ngithi kuwe, phuma kuye, ungaphindi futhi ungene kuye.
uJesu wayesethi kuye, uthi uma unamandla konke kuyenzeka kulowo okholwayo. Uyise womntwana wayesememeza masinyane wathi, ngiyakholwa, siza ukukholwa kwami. Amen. What do you mean? If I can, Jesus asked. Anything is possible if a person believes. Amen. Bese lapha ngicela ukunilandela le ndaba le. uJesu nabanye abafundi abambalwa babuye bekade bebuye ukuyokhuleka entabeni. Ngicela noma ngezwa konke into ukuthi nidlaleni. uJesu ke uyehla nabafundi ufica bayakhuluma. Uthi yini uyabuza ukuthi yini niphikisana ngayo? Lo baba lona uthi hayi nginengane. Ingane yami suke encane bayo. Inesifo. Lesifo lesi ivele ingazi lutho mase isiphele. Uma iseduze kwamanzi ivele ibambeke bese iyawa ingene. Noma iseduze komlilo iyabambeka iwe ingene khona. Lesifo ilesi sisazi ngokuthi isifo sokuwa. Ivele iqhaqhazele mawulandelela kuthi ingqondo ngishimizwa igcine ingayizwakali. Manje usuke nje eminye imimoya ungaze ucabanga ukuthi la madimoni yinto ongayi-understand kanti amadimoni asengenile imimoya esiyenzisa into engesiyo. Wena ongadalelwanga ukuba singaze sigcine si-understand ukuthi le ngane ibencane ibingonanga kodwa le ngane size sisiqonde ukuthi I know yinto yayo lesi sifo sokuwa sis-understand sithi vele izalwe naso lesi sifo lesi sokuwa yinto yayo. Thina si-understand ukuthi ngoba izalwe naso. uJesu ke useyafika uthi yini usethi lo baba hayi ngeke ubungekho ngabanika abafundi bakho bahluleka ukuyiphilisa le. Uma ke Jesu ungakwazi philisa le ngane. uJesu uyama uthi uma ngingakwazi lo muntu ubuza uJesu uthi usho kuJesu uthi uma kungakwazi philisa le ngane. uJesu ucasula yiyo lonto. Noma lo baba noma lo mzali ingane yakhe ibinokugula incane wayikhulekela wehluleka bayikhulekela abafundi bahluleka. Kodwa manje uJesu uzocasula singa-understand ukuthi yini ukholo lakhe lingabibikho. uJesu ucasulwa yilokho ukuthi awukholwa ngani ukuthi izophila. Uthi wena uma nginokholo wayesethi kokholwayo konke akukho okungenzeke. Nawe besingeke isidingo sokuthi uze la ubungayikhulekela iphila. Lapha sabahayi belosatha sabathu. Lord, yes, we not understand uJesu ucasulwa yilokho ukuthi noma ikhulu uyibone ikhulu ucasulwa yilokho. Wena ubungayikhulekela nabafundi mayefika uthi doze kubenini nginani. Hayi lethani ingane. Amane imoya uJesu ubuye ukuyokhuleka. Hayi ukuthi uzokhuleka ngoba ebhekene nalesi simo. Impilo yakhe ukukhuleka. Isimo siqhamuka
ngoba ebuya ukuyokhuleka, hayi ukuthi uyokhuleka ngoba ebhekene nesifo. Oh, uthi lo muntu umvumile uJesu, uyakholwa uye. Uthi ngiyakholwa. Sethi kodwa kulesi simo ngiyabona ukuthi angikholwa. Siza ngakholwa kwakho. Siza ukukholwa kwakho. Azalwa. Akekho umuntu ovuma uJesu afanele understand. Into mayingesiyo intando kaNkulunkulu. Akekho umuntu ofanele understand. Kulokhu kuphila akusiyo ukuthi isifo sami siyangisinda, imithwalo yami iyangisinda, ngicela ungiphungule lokuthini. Uyisusa yonke. Azalwa. Kokholwa. Ngicela siqhathanise le. Laba bangamvumanga uJesu, amadimoni alwe nabo azabakhumula impahla abashaya abalimala. Kodwa lo ovuma uJesu noma onoJesu, uJesu ukhulekela amadimoni ayaphuma. Ingane kwathiwa ayaphila. Iphila ngenxa yomuntu onokholo nomuntu okholwayo ukuthi uJesu mkhulu bazalwane. uJesu mkhulu bazalwane. Uma ukhonza uJesu ukhulekela isimo bese ubona ukuthi khona la ongaya khona ongasizakala male sisimo singashintshi ingoba awukholwa vele. Umuntu okholwayo uma kuJesu ebona isimo singaguquki, ethi uyaqhathanisa ukuthi ngingaya kuphi, ebona ukuthi ayikho enye indawo angaya kuye, yila kuJesu. Ungafika ukholiwe konke kuyenzeka kokholwa. Uma khona into engenzeka empilweni yakho, lithi iBhayibheli ingoba kuleso simo fanele ulungise ukholo lakho. Nala endlini ngiyazi ukhona nje la obona khona ukuthi hayi no akusimi akufanele ukuba ngilapha. Lungisa ukholo lakho kulezi simo. Awazi ukuthi lokhu kugula kwaqala nini noma usuka understand ukuthi into yasekhaya. Hambo awukasuke ubhekane na. Ayikho into noma ngathiwa usunga understand ukuthi ukhulekelwe kwangaphenduleka. Kodwa ke ngikutshela namhlanje ngisho ngathi uyafika ezulwini la Jesu mina ngakhule kuyocasukela wena lolu ukholo lakho oluncane yini. Asikho isizathu sokuthi ungaphenduki ngaphandle kwakho. Uwekuphela isizathu sokuthi ungaphenduki. Ulinde ukwenza njani ukuthi ubeke izandla wena ukwazi ukukhuleka uNkulunkulu? Kwagcina kwi-Old Testament ukuthi sihambe siye kumpriest, kodwa manje asikho isizathu sokuthi ube nje. Enosila bahasha. Khona isifo kuthiwa selapheki nawe ube right. Udaselapheki. Kodwa unoJesu umkhonza kahle uJesu. Umkhonza kahle uJesu. Uzozama ukuthi ngizohamba ngibe sebudlelwaneni ukuze ngizothola iallowance. Umkhonza kahle uJesu. Uthi bangihethile manje isizathu esizongenza ngizoyilahlela kubantu. Lesi sizathu
ekhona uJesu uthi ngihlukumezeke kakhulu ngizongena into engenzeka ngingena kuma drugs ukuhlukumezeka kakhulu ilesi sizathu ekhona uJesu ukhona uJesu uthi yena ezwini lakhe akukho kungenzeka kokholwa konke kuyenzeka kokholwa ngicela ukukhulekela ohlushwa yikhaya ecela ibanga abekho nabagulayo ninokasukela abagulayo abekho nabagulayo bazalwane beze la besizokhuleka nabo baba ngicela ukukunika imayiki Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uyinkosi yamakhosi. Akekho njengawe, akekho lingana nawe. Khulekela abagulayo. Usho njalo, mangisesho. Usho njalo. Okay. Ngicela ukwenze njalo bazalwane. Mabe khona bazalwane bami. Ukuphiliswa komuntu embusweni kaNkulunkulu kwehlukene kaningi. Ma umzalwane egula izwi lithi biza abazalwane biza ibandla khona ukuphiliswa kunjalo ngokuthi umzalwane abize ibandla limgcobe ngamafutha limkhulekele egameni lenkosi aphile uma ephila futhi kuyenzeka angaphili manje kodwa angakuboni yena manje emzimbeni wakhe kodwa kwemukele ngokukholwa njengensindiso insindiso uhamba nje uyazi uyakholwa ukuthi ngisindisiwe kodwa akwazi ukuzwa akwazi ukufila emzimbeni wakho uyaphila omunye abazali babeka izandla vela kukhulule khona manje umoya ingcwele vela angenelela imanifeste umuntu avele nje akhuleke manje emzimbeni ezokuthi manje kuhle kowesifazane onesifo somopho kwanqamuka ngaleso sikhathi ngopha kwakhe akhulekele omunye abeka izandla akwemukele ngokukholwa aphume engakuze emzimbeni kodwa ahambe khona ukuthi kwamukele philiso ngiyacela abazalwane bami-ke ngiyomshumayela besho mabe khona abagulayo abenze sibabeke izandla baphile khona manje egameni lenkosi ithi inkosi uJesu egameni lami in my name ngiyobeka izandla kwabagulayo baphile amandla okuphilisa awekho umuntu asegameni likaJesu asekukholweni komuntu uthi uJesu kowesifazane wayenomopho uma esephila uthi indodakazi kholwa kwakho sindisiwe ngicela uze masishane mangabe ungesabi egameni lenkosi yethu uJesu uze nje sikubeka izandla uNkulunkulu akuphilise wazama wami mana nje lapha kwami khona omunye abazalwane bami bayasimeni ngenyawo egameni lenkosi uJesu
Hallelujah, hallelujah. Egameni lika Jesu yamukela ukuphila. Ngeke izandla ngokukholwa. Egameni lamandla. Usinikeze lamandla egameni lakho. Nkosi yamakhosi. Wena kufa unazo isabelo kulomzimba. Awunalungela sikuvumeli ukuhlale kuwe. Ngakho ke ngithi egameni lika Jesu goduka, thutha, nqokuleka, phosekelwayo. Mark 11 verse 23. Kulotshe ukuthi lona lo yakuthi kule ntaba nqokuleka uphosekelwayo engangabazi inhliziyo yakhe kepha khona ukuthi akusho kwenze kuzoba. Ngakho ke egameni lika Jesu sinakho esikusho kulesi sikhathi. Phezu komzimba womntwana kaNkulunkulu, we have it in Jesus mighty name. Siyabonga baba wethu egameni lenkosi yethu Jesu. Egameni lika Jesu Kristu yamukela ukuphila okuvela enkosini. Ngegama lika Jesu, inkosi yamakhosi. Ngegama elinamandla, igama lika Jesu, igama esinikezwe amandla kulo phezu kwamandla onke esithe. Igama esinikezwe amandla kulo ukubeka izandla kwabagulayo baphile. Ngegama lika Jesu ukuphila. Ngegama lika Jesu phila. Egameni lika Jesu phila. Kulotshiwe ezwini lenkosi ukuthi ngemvimbo uJesu ashawa yona siphilisiwe. Phila ngokukholwa egameni lenkosi uJesu. Amen. Siyabonga ndodakazi. Hallelujah. Lokubani umphathi wohlelo. Ngiyaxolisa ngisekhulisa njalo ngisakhulisa. Umphathi wohlelo. Hallelujah. Ake nishaya izandla bazalwane bami. Hayi shayini phezu kwamakhanda, nishaye kakhulu bazalwane. Shayini inkosi uJesu. Okhona endaweni zonke engasikhathi okhona lapha. Inyanga enkulu usho njalo ohlabelela inyanga enkulu ikhona la umlulamiso phansi. Siyabonga. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ayibonga inkosi yaphezulu. Ayibonga inkosi yamakhosi emboshongweni. Sifikile bazalwane sigaselekile. Asinazo imemezelo eziningi. Iyodwa nje into. Hallelujah. Ileyo ukuthi nakusasa ngo6 sila ngoba umfundisi esho nje bakithi umkhulu. Akani mshayeleni izandla umkhulu bafethu. Ay bakithi mshaya izandla ezinkulu umkhulu. Shaya izandla ezinkulu. Sabona umkhulu ehlophe khulu. Sabona umkhulu sathi yaphila lento yasezulwini. Ayibonga inkosi. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Sizocela ugogo umakoti wasehlophe khulu asivalele. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Babo alimanda. Babona amandla onke. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Father God. Baba siyabonga. Sibonga egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Uthi uNkulunkulu oyingcwele usifuna sinokukholwa noma ngabe kuncane kungangenhlamvu yesinapho. Kodwa sikholwe uNkulunkulu oyingcwele ukuthi akukho Nkosi uJesu ongakwazi ukukwenza. Konke kuwena kuyenzeka. Kubiza thina sibe nokukholwa Nkosi uJesu Kristu siyabonga. Ntambama qala ubusuku. Sibonga igama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo waseNazaretha. Sisazowehlukana uNkulunkulu wethu. Ukhipha ingilosi ezingabalindi zisilinde emgwaqeni sobe sihamba kuyona. Ngoba kusho wena ezwini lakho
wathi uzokhipha izingelosi ezingabalindi noma ikuphi lapho sikhona zikanye nathi. Egameni likaJesu Kristu siyabonga. Selemo shimanda, praise the Lord. Sesiyehlukana-ke baba omuhle nobaba othembekile. Phuma kanye nathi dwala lethu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Musa wenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha nothando lukababa uNkulunkulu lokuhlangana kaMoya oNgcwele makuhlale phakathi kwethu. Izibuye inkosi uJesu Kristu kuzolanda ibandla layo. Amen. We thank you, Jesus. Awusoze laphe lamandla, alisoze laphela amandla. Alisoze laphela. Alisoze laphela amandla. Alisoze laphela amandla.